Yingakho eke bethatha u-Elon Musk ebemqhwakelisa phezu komhlaba, eke bemfaka nako ko-wealthy chart nanoba noba nobani eke kodwa ke bebelandela ngemumva laba abanye abantu. So ke manje ke ayikho ke into ebaluleke njengokuthi sazi ukuthi njengopresident wamabhinca kade sagcinana ke. Nginibongele nje ngane zakwethu ngemisebenzi emihle esiyibonakala yenzeka eke la egameni eke lamabhinca eke ekuthangana nje besilapho kwimpucuzeko. Sibone kuhamba kahle kakhulu, eke izinto eziningi zenzeke kahle, eke babonile ke nomcineka ke laba ke laba laba oyihluthu laba ukuthi eke kubaluleke kangakanani ukuba nobumbano nje, kuba nobumbano nje ne-creativity ama-artist nje amanye ne-creative enyanyisayo eke ngoba ngimazi ukuthi umzukulu belifakele niphinifa eke fake ezosaduza nephinifa lapha angimazi ngoba vele nokuba intombazane kumfanele. Angimazi ukuthi belifakelele umzukulu ezosaduza nephinifa lapha eke umzukulu angimazi ukuthi umuntu benzani, angimazi nje. Nosicebi naye efake iy'popolo zodokotela engana ngisho utsala 10 lokho nje. Yazi, ayi maphinga, ayi yazi, ayi awungcono kona usicebi yabona lo extra hot lo extra hot lo umzukulu lo, hayi uyabheda nje kakhulu. Kodwa ke ubola kujava ngengezo ingezo kasijava yonke lelo ujava ushaya ihlombe lapha khona uyalikwahla. Uyithanda kabi into ethi phecelezi usijava unquma ngisho obrand ukuthi abenza izigidi, ayikho into angayigqoka usijava. Ugqoka ikipa lezi eyi-advertise okopopayela abasuke behengwe ngaphandle kwebhilithi, esikipa esingangobaba engizala uyasifaka usijava athi hu usijava angabi nankinga. Iy'ngane kayigundi ngisho amakhanda manje ngenxa kasijava yabo. Konke ke lokho ke bakwethu, sibonga umcimbi uthi uhambe kahle, kodwa ke ngokuzayo ufanele inciphiswe ilimi, kube limited inamba ama-artist, angabi maningi kakhulu ama-artist emcimbini esuke imkhulu njengaloya ibhekwe njengaleya, ngoba le nto yokuthi i-artist idlale ingoma ngawali itshene o-5 minute udoti leyo nto leyo itshene o-10 minute, i-artist ingakwazi ngisho ukudlala izingoma eke ayifiswa ngabantu kwesinye isikhathi, nama-artist afike zopromote iy'ngoma ezintsha emcimbini. Konke lokhu rubbish lokho, ngoba sekufanele manje nibe professional bomaskandi, nikwazi ukuthi nidlale ingoma ezothandwa abantu nezikhethwe ngabantu. Uma ingoma yakho uyikhiphile intsha ihitha, abantu beyithakasela, ibe ayibe ingxenye yengoma eke ozoyidlala, ngoba wathola ukuthi kunomuntu okulandela kusukela kudala ethande nje ingoma zakhe ezimbalwa, uyafika uthenga ithikithi, wena uyamphoxa eke awudlali kwaleyo ngoma, uyisikaza uyisikaza ubuyazi leyo ngoma yake yahitha. Kuyiphutha ke kakhulu ke lokho, kuyiphutha kakhulu lokho eke nganza kwethu. Bese ngiphinde futhi ke eke ngibongele nebanyana banyana lehlula lezi imfene lezi ekuthiwa ibafana bafana, lezi igcozi lezi kuthiwa ibafana bafana. Ayikho indaba yalezi zinto lezi, all rubbish. Aba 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 abahlulwa ukukhahlela ibhola, balibele ukuhaga intombi, balibale ekubukwa eke nokuba comfortable. Ibhola nje South Africa kahle hle nje, mina ngitshena iqiniso, lifile, kodwa libulawa i-corruption, i-corruption enkulu kakhulu ithinta lamadoda amabili alokho enkonile ebholeni okuthiwa u-Ivan Khoza noKaizer Motaung. Ibona abantu who are the business gurus of soccer and who are full of corruption, ngoba uyakhumbula ukuthi eke uma uthi uyabuka into yethu iChiefs nePirate ifile, ifile nje yabona. Wonke ama structures of life, governance, leadership, kingdom, they are dead because it's our time to rise and create our own, sikwazi ukukhanda owethu umbuso in our generation. So iy'ngane zethu eyizayo nabesizukulwane esizayo senze isiqiniseko sokuthi nathi we have created a legacy in our name. Obaba bethu bathi bakhululiswe, bathi babekhona bezabalaza, besho babehlolwa ngisho imphambili bengena la eThekwini kona kumuhle museum kubufakazi balokho eke behlolwa amabhunu ebaxhaphaza, ebaxhaphaza amabhunu. Bodwa ke ngoba babe ingxenye yestructure esasikhona kuzatshala ngaleso sikhathi, balikhulula ke izwe, bazala thina. Senzeni thina? Uphi umnotho? Uphi umnotho wabantu abamnyama onabantu abamnyama? Eke yonke into ibhidlika ngalo luhlobo, abantu bahlupheka ngalendlela lena engachazeki, ngalendlela indlela nje engachazeki. Futhi manje kune culture embi, alikho neliyodwa eke ithenda eke noma ibhizinisi okwazi ukulenza ngaphandle kokuthi khona umuntu thizeni owazi omunye umuntu nomunye owazi omunye. Noma ungathandaza kangakanani, noma ungageza empophomeni 10 times, funa uhamba uhleka, uhleka nento engahlekisi, eke uhamba uba insinekana, uhamba uba isicela nkobe, ube isikhothazinqa, ube isikhothanqoko zakweminye imizi ukuze ulale udlile. Bese kuzofika lama political head lawo azo interference and process, emveni kwalokho abulldoze eke istaff eke lapha ko procurement, lokho bani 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 bani, athi akwenzeke intando yawo. Izinja lezi eyiphethe izwe. Ma ungabenzeli audit, i-audit lezinto lezi, ukuthi kwenziwe i-lifestyle audit nje, eke bangayifeyila bonke, bangayifeyila bonke, ngoba banamaplazi bonke, eke ba-rich bonke. Kodwa manje akwazeki ukuthi isizathu salokho eke senzeka kanjani. Hlukumezeka ngendlela eyisimanga, ngane zakwethu. Njengoba ngigulukudela nje, ngithi kuyaphuthuma lapha, eke azikho izikhalo engafiki kimi njengopresident wamabhinca, izikhalo eziningi ezifikayo kimi. Njengoba benginokondisa nje ngendaba yempucuzeko, kuhambe kahle ngendlela okuhambe kahle ngayo, kwabheda la kubhede khona, kalikho ke isiko lengenasici. Ngifundile ke emcineka ukuthi ubuphukuphuku abuholeli. Ngibona bekugcwele kanjani, wonyeni bekugcwele kanjani. Qhubeka kuhlonipha ke, hleka ke, qhubeka uguqe, guqa guqa. Ngibona uguqile nje. Sit down Mcineka, sit down, sit down Mcineka, sit down. Guqa, qhubeka nje uguqe, kuzokusiza, yabo. Waqala wadunusa njengothibela out gede, yabo, lento ibane le, yabo, yabo, amasende ayizila xa wenduna we nkulunkulu wami. Emveni kwalokho bese siphinde futhi situsa nje ne-creativity yama-artist ngendlela yawo. Amanye angena egoqoshiwe, amanye anyuka ngama-lift ofaka usimende upstairs, okuyinto okuyizinto ezinhle lezo ezikhombisa ubuciko. Well done, well done. Okay, ayisengincomile phela, enthokozo ngishelwe izwi. Ayi suka njengamanje ke sibheke lapha kumbuso wamaciko ngomhla ka-24 September. Wonke umuntu oyongena lapho uyobevunule ugay. Umfo kaNgcobo uyibizile eke ayiphelele zonke insizwa ngomhla 24 September eCarisfontein. Carisfontein ke niyazi ukuthi inkundla yenu mabhinca, futhi kungenwa mahhala, eke bese kuthengwa amathikithi ama VIP kuphela. Inkundla yenu, lokho niqinisekise ukuthi niyaphelela, eke niba khona. Ngaphezu kwalokho ngiphinde ngibongele ne-EFF ngokucelebrate u-10 years. Zangimema iy'nsizwa leziyana, oJulius eke noShivambo, zahlala nami phansi, zathi president wamabhinca uzongaphuthi eke emcimbini wethu wokugcwalisa-ke eke i-FNB celebrate u-10 years. Into engayisho nje, leza nsizwa zihlakaniphile. Angiyona i-EFF mina, angiyona i-ANC, angiyona inkatha lehlulwa womasipala. Hey laba niyaphila amakehla. Yazi, eyi niyadabukisa, yazi, eyi niyadabukisa, eyi hey yazi. Phinde ngibokele noMavundla. UMavundla usukela eThekwini exhaphaza iTheku la, waxhaphaza the deputy president, the deputy mayor wakhona ngamavoti amabili awatholayo. Wasuka lapho wanyuka manje udagaza phansi, washiya shiya nemfene le eke la eThekwini okuthiwa u lo baba lo uKhawunda. Wekhawunda, yazi mfethu, uyazi, uyazi ukuthi mina nawe siyazana. Ubungcono kabi usekwa transport. Angazi noma uvinjwe yi-red tape lana noma i-political cloud noma yini. Ubungcono kwabo bubonakala ukuthi wenzani la. Mina ngizokutshela ngeqiniso nje, ngibona intshebe yakho nje emhlophe, angikuboni ukuthi wenzani. Itheku lifile, lifele ezandleni zakho. It's either you resign or wenza into e-right. Sesikhathele manje, sikhathele nje, sikhathele kuma nje. Sinamanzi, angigezile, ngiyanuka nje, angigezile ngamanzi. Akukho manzi eMzinyathi, akukho manzi eMbumbulu, akukho manzi yonke indawo, akukho manzi, akukho manzi eThekwini, akukho manzi eThekwini. Kodwa ukhona wena kade ukotela ama-truck lapho ungakwazi ngisho ukushayela, ukotela ama-truck la uthi abuya phesheya kwelwandle, eke benwa odile, eke enwa odile ukuthi athuthe amanzi. Nalamanzi lawa athengwayo eke ethi lethu uhulumeni mahhala, aphinde futhi athengise. Eke i-corruption is everywhere. Yini na nizibonele ezimbi? I-corruption iqala kini, yikho kunjena nje. Uma ungathi abantu baseNanda nje eke bonke nabantu bala eThekwini namaphethelo, indlela abahluphekela ngayo amanzi nogesi, babolelwa ama-bright pack, babolelwa yonke indawo ngenxa yakho, kodwa wena uthi uyimeya. Akungiboleke njengoba nami ngihlala la eThekwini, akungiboleke nje lomasipala nje inyanga yodwa nje, ukubona ukuthi kuzoba njani, ngoba uyahluleka manje. Mtolo, angazi ukuthi umsebenzi wakho mina yini, ngoba ubhizi kakhulu khona ukuthi ukhohlwe ngisho la ukama. Kodwa into ebalulekile njengonobhala, njengombhekeleli kaKhongolose la KwaZulu Natal, konke ama-structures asuke ephethe kwi-governance, it's very important ukuthi ube hands on. La eThekwini we got a problem, we got a problem. Akubonakali ukuthi kwenzakalani, akubonakali ukuthi kwenzakalani la eThekwini. Angifuni ukuqamba amanga, kubaluleke ukuhwebhana, kuhlala ama-motion of no confidence angayenzi sense, nama-collision awayo. Kuseyimfeneni nje, kuseyimfeneni nje. Ngiyacela-ke njengamanje babeke loya mama. Ngasho wathi loya mama loyo uyithoyisi nje, leyithoyisi lokuja. Ngasho wathi mina uyasetshenziswa wena mama, wena we-NFP. Loya mama lona yini izoke wayenza nje phandle kokuhlala emhlanganweni, ungene drivelwe blue light, uyolala, uthi anike ngithobe abazukulu? Yini yodwa into sikoyenza? Awungihlebele, yini sikuyenza wena mama? Ngoba badlala ngawe. Agcina uguqa lapho onyazela aze oyocela, oyocela izibusiso, oyocela, kodwa ziphi lezo zibusiso? Ayazi, hayi hayi, ngiyangixaka. UMavundla wasuka la eThekwini waya le, wafika waphatha. Ngiyabonga Mavundla, wenze kahle, wakhipha naleya mfene isigolozo esime sabomvu, le mfana lo obephethe umasipala walapha elokujaneni, obephethe umasipala wase walapha, isigolozo esimele labomvu lo namehla abomvu, ongambazi noma walandwapho, wambiwa phansi kwathiwa nansi iposter. Ayi, ngoba nenkatha nayo yakugeja man. Ayi, nani msaphe nje le mfana ongazi lutho kanjena, hazi lutho phela lo mfana, hayi lutho le mfana, kuhlukumeza ngestaff laphana. Ziningi izinto nje, ziningi iy'khalazo nje. Mina ngumongameli, ngumkhulumeli wabantu, ziningi iy'khalazo ey'fika kimi, ngiyiverifye, bese-ke ngibone ukuthi lezi zilegit. Futhi nani ngiyanazi vele ukuthi niziphuphu vele, anikwazi ukuphatha nina, ningamagobolondo nje. Lo mfana lona lo kade phethe lapha nje, lo wenkatha, udoti loya muntu. Benze kahle impela Mavundla, mkhiphe, mkhiphe nawe kaMavundla. Msuloku lokhu wenza izinto engaqondakala ukuthi uthi lo wamthwana nenhlambe eyitradini, eke ayenze into eqondile. Sifuna ukubona umehluko, sifuna ukubona ukuthi ke kwenzekalani, abantu base Greytown, Mdlovana babe namanzi, ngoba nakhona amanzi awekho. Kuthiwa avimbe no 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 baba kwaNgubane laphana ogulayo, oyimeya yaseMzinyathi naye, ongazi nokuthi wenzani at all, at all. Ngicela ubaba uNgubane naye angitshene ukuthi yini kahle hle uNgubane ayenzela eke umphakathi waseMzinyathi, ngoba akaze ngimbone mina, ngisho nje eyoqamba amanga nje eke njengoNtuli uThamsanqa lwambe ngabamanga naye la etradini zangapha ngithi eNkandla, kodwa uyaya kubantu, bathanda abantu umfo kaNtuli. Hey uNtuli wena uyazama mfowethu, uyazama nje, yazi uyazama impela. Cha, uNtuli uyazama. Mina amandla omuntu awungahle nje uNtuli enkatheni, hayi uyazama, uyazama, uyazabalaza. Bese kuzoba eke inuni imeya le yaseJozini leyo, lo ufana ufana niyasimатhe. Hayi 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 hayi, inkosi yazwa ngempela ke imeya leyana la lapha na eGreytown. Ubuhlulwa yini ukubuza, ubuze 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 isiqhwaga lesi saseJozini ukuthi kwenziwa njani, kuphathwa kanjani, uma ungazi lutho? Uma ungazi lutho, akuvele kuhlale ku blue light nje, akuvele kuhlale ku blue light nje. IGreytown nje inesho elifana nse nathi le Nkandla, akho meya lapha, hayi Goliath. Kwathiwa mina ngisheshe ngakhuluma. Ikhona yini? Ikhona, yenzani? Kuma nje ngathothi iyosa nje, iyosa nje, iyosa nje, okay, iyosa, iyosa nje, iyosa. Ayi futhi aze ngiyibone nje, ayishebe futhi asinebhadi. Ayi Ntuli, hayi nawe Ntuli, hayi Ntuli, hayi nawe, nawe ubuhluleke ukukhetha nje. Iyosa nje, yabona nje, iyothi umlilo la ikhona, ayothi umlilo nje, yothi umlilo. Ayikho indaba yale mele, ayikho nje, ayikho nje. Ayi, yazi lezi zinto lezi, ayi hayi, iyosa ke la ikhona. Ngisho imicimbi eyenza yini engilosi empi, imicimbi eyenza iphumelele iba izishiphi yini na? I-structure nendlela yokuhlela. Nolange, nolange, nawe lange, nawe lange uyabheda mfokajili. Nashiyezeni nje enkandla. Akukho umasipala, akukho manager, akukho umuntu kwampuze edlemini nje. Kuthiwa kunuka kunuka amalongo enkomo lapha. Abantu bayatheza la batheza batheza khona lapha kwamasipala ayikho le nto. Into engekho nje. Kodwa la kuzalwa khona omongameli ababili, umongameli uZuma, umongameli mina. Thina omgqigqweshe lomlungu wejele usuku nemini. I-wrong yonke le nto leyo. I-wrong yonke le nto leyo. And kufanele nikushintshe lokho kulunge njengamanje, kulunge njengamanje. Isikhathi kasikho ngoba zinja nizobe seniqale seniqale seniwaqalile vele amanga amanga okukhankasa ngathi mina abantu bakithi kwaZulu bozwa ngami mabhinca niyozwa ngami ningalaleli namunye namunye ningabalaleli bonke basangene bonke basangene bonke uma befika lama food parcel thathani bese bankonkoza hambe niyodla iy'ngane zidle abanye bafike bakulu bafike yebo nenze njalo nozwa ngami imini umuntu ophethe iqiniso la sekuyibuke kahle lezi zinto mina ngiyingcengi angizesabi anginendaba noma zingathini bathi bazamani ushembe anginendaba nje anginendaba nje anginendaba nje anginendaba nje anginendaba nje hlobo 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 ngizwile futhi ukuthi nibhizi niyaplana nithi eh nithi fanele mina kufika ukhetho sengifile. Do you know my spirit how much will multiply? Nothi kwakungcono kwakuwuye niyobona nokujikeleza nijikele ngisho namathumbeni uqobo ujikele ngisho nawumfazi owembathana ingubo akujikele ngoba kuyobe senithinta uphunga nathinta uMageba nathinta amakhosi asesandlwana nathinta iy'nhliziyo zabantu abadabukileyo abahlale besosizini. uNkulunkulu uyingubo yabafelokazi ney'ntandane lezi engiyikhulumelayo namanje nina ngoba nisuthi nibona ukuthi inkohliso nokumanipulate imedia lena into eniyenzayo nibona ukuthi iyona nto lena ezoba ikusasa lalelizwe. Nidakiwe, nidakiwe, izwani ngami. Kuma nje inkathi athiwa iplana ukuhlangana no-DA ningazothatha imigodoyi yobandlululo, ningazothatha izinja zobandlululo nizoyigona. Yindaba ningazethembi nina, nime nje nithi mpo, nithi nje mpo njengalo, nithi nje mpo njengalo, ukuze nikwazi ukuthi neziqiniseko sokuthi nina uma nifuna ukushanyela kwi-province nishanyele kwi-province, niyayazi izinto efanele nizenze ukuze nikwazi ukuthi-ke nishanyele niphathe nje. Ngoba lento yama-collision ayisebenzi, ayinisebenzelanga nina eke ayisebenzelanga eke i-ANC ayisebenzeli kanye ne-DA ayisebenzeli. We need an absolute power ngoba lento yama-collusion governments efike eyafaya fire 10 times kuma levels eke elokhujana omasipala, how much more kuma provincial level, how much more kuma lokhujana, ngoba abanye they are gonna be there to protect their corruption that they've been doing in the past years and years. Yikho-ke nje abantu bazovele bethi i-option abantu abasha laba, abantu abasha enithi nina banasipiliyoni sokuphatha izwe, nina nasithatha apha isipiliyoni? Nanidla amashokololo le koTanzania, nanithathe isipiliyoni ngoba isipiliyoni naninaso le ukudubula, nanithathe phezu sipiliyoni. Nidakiwe, nidakiwe. Usho into abasihlende thina sinasipiliyoni, asibuki nje izinto, asiyibuki nje izinto, asiyibuki nje izinto, siyayibuka i-experience yenu nina. Yini yini nje, yini yini nje, yini zisile niyenzayo eyodwa nje? Wemtolo, ngicela uyobheka nalapho kwa-Arts and Culture, nathatha ama-artist nina nawo shayisa ama-queue eMaritzburg, kwenzeka ihlazo. Abantu kwathiwa khona manje, khona manje, khona manje, khona manje, khona manje, khona manje bafaka ama-proposal abantu, indlala ithe bhe. Ngahlangana kulaba bonke abantu bambe beqhuzuka lapha, lama-artist ahlupheka lapha kwaZulu ekuhambe eqhuzuka lapha nabahleli bemcimbi eke lapha kosiyami behla benyuka bethi bawuzama, akaze kuphume imiphumela lapho. Anikwazi ukuhlona inhlono isichaza ukuthi nikana nibanikayo, niyeke nibanikayo, ama ninika abangani benu, nika abangani benu, nicacise yabona. Naphinda futhi kwathiwa ku-applyelwe izinto ezalapha nake emnyangweni eke we-economic development, nakhona kubonakala ukuthi kwenzakaleni. Noma nizokwenza isiphithiphithi enisenze kwa-education, nicabanga ukuthi thina sesikhohliwe, nicabanga ukuthi thina sithule ngoba sizeyithutha? Asikhulu, asithule, siyakhuluma because you got a system to manipulate even ngisho media so that imedia izofunza into ethandwa yini nina, information niyihlele ngendlela yenu. Never, never on a Sunday. Wake up, wake up, isikhathi sokuthi niphaphame manje. Ngiyabona manje ngizokugudlana no-president koze kolamula ukhetho ngonyaka ozayo. Sengifikile. Ungizwe umlando wamchunu intombi semdabala kasamqoma ngoba semthanda eke usithela phezulu konyana kuyobuya kuze emhlabeni okofika phansi kwase iswabhethu. Akusibambe thatha inkampukulu sanqasha. Isifikile ke lento manje le. Ayikhale. Aludlela esigigini. Mina ngidlela epetini kayihlo elimhlophe ethendi qwa. Yabo. Asithule ngoba sithule siyabuka nje. Mina ngithi ngithule ngininike ithuba kade nizilima. Nishakaza yamahhala. Nidlala ngabantu nidlala ngopetrol babantu be-aplaye akukho decline akukho ncwadi eyenzakalayo isiphithiphithi kuyafuhlelwa nje kuyapakishwa kuyapakishwa nje there is no nixabene nodwa niyidokwe nje lingaziwa noma fanele livutshelwe noma fanele liphawe yithithi nje niyini mani nje niyini mani njena nali ipanyaza lwakalusufi nali ipanyaza ipanyaza leli phezulu siyabonga panyaza siyabonga panyaza ukuthi ukhiphe imisebenzi eminingi kangaka uyinikeza abantu bakithi abahluphekayo egoli job well done lokho ngushayela ihlombe Malema ububheda mawuthi wena eh, eh lapha eFNB uzothi uma ngabe kwenzeka uthatha izongonyaka ozayo bese wena usuke lapho eh, eh bese ukhipha abantu eh, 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 emsebenzini ngoba babe ngama volunteer ke-ANC doesn't matter abantu abasha abazuzile kulungile abasebenze thanini wena you'll do better you'll, do, you'll give umsebenzi kubantu abayideservayo hayi ukuthi uzoxosha abantu bevele belambile kwabona labo bantu vele kade futhi baqala ukuxhashazwa kade futhi baqala ukuxhashazwa ngeke kulanjwe kanjena ukuthi eh bese uzothi eke eh, wena ukuze utholakala ubonakale engathi eke ufuna ukucindezela imisebenzi emihle yenziwe upanyaza noSofi bese uyicindezela ngaleyo ndlela uma udlala ipolitiki dlale kahle mfana wami mfana wami uyazi ngiyakuthanda uyazi ngibukela kuwe nawe ubukela kimi ngikukhulisa ke boy yes ngikukhulisa asikhulisane siye phambili ya mina uzofika kalula la kuyiwa khona uzofa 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 isibhaxu khohlwa nje khohlwa nje khohlwa nje hlakanipha impela ngiyakwazi futhi lento yakho uyisile uyibambe kahle udlala ibhola udlala udlala ibhola bese ulifake emasendeni udlala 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 ibhola bese ulifake emasendeni ngathi u-andile impisana ibophela esikimini noma kungafanele hlakanipha impela akusile mfana wami akusile ayidlaniphile ha oh kwasa kuphandle lento ha maye hey le njale uhlaniphile impela hey wa South Africa ihlaniphile ke leyangane kodwa nalento yakho wemalema yemngcele uqinisile impela kodwa hayi kwamanje ake sithi kuyithintitha siyi-country asithintithe nje akasithintithe nje siyilungise siyikhanda ngoba nalo nanina ngoba phela wawuyingxenye kakhongolose wawuyingxenye kakhongolose nawe wawuyingxenye nalo nanina navula imingcele lapha navumela uyihlo wenu wayoganwa khona lapha kwathiwa wosibali ehe sebele baningi-ke manje osibali eh baningi-ke manje sebe-west hot manje so leyo system leyo kufanele isebenze ngendlela eproper le yamabhunu angifuni ukuqamba amanga malema ngokuthi umnotho ubuye emabhonini 100% kumanje ngiphatheke kabi kakhulu ngiphatheke kabi kakhulu engane zakwethu eh ngithunyelelwe abantu eh, eh abathenga iplazi ebhunwini ebhunwini eke laphana obekufanele abe kudala laphuma laphana ibhunu lilapha ibhunu uma udlula kancane ePeter Retief empumalanga into ecruel eyenziwe amabhunu ningizimu Afrika eke ngifuna niyazi into ebuhlungu eshaqisa umzimba ukuthi abantu abamnyama beyizamela besuka kwaZulu Natal kwelakithi eke eh, behlangene eke base beba ingxenye yokuthuthuswa komnotho wezwe laseNingizimu Afrika bathenga iplazi kunencwadi eyishoyo yokuthi futhi abe kudala baphuma kuleliya plazi kodwa bazange labo bantu labo eke lo mndeni walelo bhunu lelo wanqaba ukuphuma bathe uma be-challenge-wa laba bantu ngokohlelo lwenkantolo lo mlungu wavele wazobulala zonke iy'nyamazane ekuhlose 1500 ebezikulelo plazi wabulala iy'nkomo wabulala iy'klabhu ney'mbuzi washisa wamosha waqeda kuma nje kugijinywa inkantolo ngizohamba nje ngiyolibona lelo plaza nje eke kusasa lokho kusayo ngizogibela ngiye khona empumalanga ngoba ngeke ngikwazi ukuthi eke ngize sivume njengopresident wamabhinca ukuthi izikhalazo sezifikile kimi bese ngithula lemgodoye ngamabhunu lezi zinja lezi ezenze lento fanele zijeze fanele ke zinikwe ithuba kodwa manje ngoba lo hulumeni lo wenu lohulumeni wenu abelungu bakhole bakhonze eke eh, ngalendlela eke eh, enyanyisayo enyanyisayo Noma bebheda umthetho uyacikiza amasokoza ngasemabhonweni. Yabona uPaul Gray loya wasempumalanga eh, kuleli plaza uPaul Gray nendodana yakhe nomndeni wakhe yizi izinja lezi eke kuyizona eke ezone kuleli plaza. Ngifuna lo Paul Gray angitshele kahle ukuthi lamandla angaka uwathathaphi lokuxhaphaza isizwe sawuphona amageba senkashana yemizi yapho zibulaza ngameva. Abantu ababengithumelela yonke lezi zinto lezi ezikhona lapha nizoyibona, soyifaka lapho ko Facebook bese nibuka ukuthi lemkhuba egilwa abelungu ngempela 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 bahloseni ezweni likaMthaniya na, ngabe bayayiphaka yini na? Hey Malema, limnandi iculo lakho mfowethu. Shot to kill nyamazane, shot to kill nyamazane, kill the poor, kill the farmer. Ya yabona ke, limnandi leli culo, limnandi leli culo ngoba ngempela uqinisile uMalema. Nomthetho nenkantolo yomthetho sihlokelo eke equality court, cha, is not a hate speech, is a revolutionary slogan and a song, is a slogan of a revolutionary okwakufanele mangabe senza umonakalo kwakufanele lizwe singalifici thina, kodwa salifica ngoba lalingahlose monakalo. Kwakukhala nje kwabantu abamnyama bethi shot to kill nyamazana, kill the poor, the farmer. Laba bebehlola baba bethi mpipi nina zinja zamabhunu. Hey, ngoba sinenhliziyo ezinto saxola. Hayi, sixolile. Hawu, peace, kiss the poor, mwa mwa. Yeah, you're gonna get the kiss now, I'm telling you. Asinesabi hlobo, asinesabi kahle hle, akusatshwa muntu nje, akusatshwa manje. Nalo nalophukuphuku obenziwa umongameli, mina ngikuthandi lokhu ukuthi ngaso sonke isikhathi make kwaba khona movement encane nje, lento yamasosha nje yenzekile yokuthi kube nesixakaxaka ematragini, amaphoyisa engaka kuqashwe kuqashwe noma ngabe kuthiwa i-private security ke. Lento yokuthi elokhu ehudula isithunzi samasosha phansi, amasosha adla isinkwa ne-asha la kuma-toll gate, akhoxela amabhulukwe nemikhaba emide, ehlelwa isithunzi, asiwathathi notice nje. Izinto nje, izinto nje a highest ranking office elingaphezulu ngisho kwakho Ramaphosa, amasosha iwona ehliswe isithunzi. Kwangafanele athuthe igrosa nge-lockdown nangama unrest, kwakufanele anganyakazwa kunyakaza zamasosha ngoba i-crisis yayingeyona leyo nto leyo abayibabazayo. Amanga lawo, ayimanga lawo. Niyazi into nenzani, niyazi suka lapho nizobopha abantu abangenacala. Ngolwesibili nje umhla ka-22 ngibheke ecaleni leGoli, ngihambela icala eliyi-nonsense 3 years, ngehla nganyuka ngecala eliwudoti. Ngicabanga ukuthi ngizoniyeka ngisho noma ngibopha, ngisho noma ngibulala fusak zinja. I don't care, I don't care. I'm an honest man and a noble man. I don't own any business. I don't do anything. I'm just a noble man. Nginkomo nje edla utshani. Inkomo edla utshani. Nginkomo nje edla utshani. Protect abelungu lapho umnotho anufuna ukuze kubantu bamnyama lokho nifaka ama red ama red tape. Ngifuna ukungena lapha eParliament neyecapha, ngizoshintsha yonke lemithetho ekesekele lapha esisangene. Kodwa ke nizamile ke ukuthi nithuke kancane nje njengoba kade sanifuna ukubuyisela uZuma ejele. Kube kuhle ke futhi lokho yokuthi eke nikusayine lo mthetho wenu, eke niwubone ukuthi uzonigaxelisa. Siyabonga ke ndoda ekhala, siyabonga Ramaphosa, eke siyabonga futhi ke ekuhle lokho nje okwenzile, okwenzile ngoba phela ngenkani yakho laqala wambophe engenze lutho, bungaphinde umbophe namanje engenze lutho, noma kungasho ukuthi ukhululwe uwe. Belivele icala lakhe lingekho, bekuvele isigwebo sakhe sesiphelile, bekuvele kuwabelungu bakho laba abaphethe umthetho abalaphana kanye nezithandwa zakho lezi ke o chief justice abashaya imithetho efile lelizwe. Yebo, khona thina ke manje sikhuluma njengoba linjalo iqiniso. Ya, injalo nje. Kusasa lokusayo ngiyahamba ngiye eMpumalanga, ngiyobheka leli plaza eke ngizonitshengisa kukho konke, bese ngibheka ukuthi icala elivuliwe lihamba kanjani. Ngiyacela ngane zakwethu ukuthi lingilekelele, abalaziyo eseduzane babonile laphana eke kwehla kwenyuka iy'nkomo laphana, kugijima cishe kwaze kwalinyazana, cishe kwaze kwalinyazana, kukubi kugijinyiswana ngey'nkomo laphana. Ngakho-ke ngithini njengamanje ngane zakwethu? Ayisukume, ayihlome, ihlasele eke ibuyise umnotho wethu, futhi abantu abamnyama bahlonipheke. Abelungu abasazi ukuthi siyini. Ayihlome nje, ihlasele, iye emnothweni, iye ekuthenini akube eqinisweni, sigijime siye emthethweni, abantu abonile baboshwe, abantu abathuphula umthetho baboshwe. Akho mlungu ongabulala izilwane ingaka. Okokuqala, kuyicala ngokwebhizinisi lemlungu into ayenzile, phinde futhi kube yicala eke nangokwemvelo. Abelungu baziwa njengabantu abuyibona abaprotecta imvelo kakhulu, the most, kodwa eke bona ibona manje azikwazi ukubulala izilwane, ezibulalela ubala. That is nonsense. It's totally nonsense. I can never tolerate that bullshit. That is totally nonsense. I'm telling you right now, I'm telling you right now. Bhecele mfowethu, ngiyakubona ukuthi uyazama nalapha eKapa. eKapa, into eyenzekile eKapa asiyithandi namanje nje. Lo mlungu uJane Smith lo, uJ J J M Smith lo, usaqhubeka uzenza sengathi iCape Town izwe lakhe. Le meya Cape Town, we James Smith, ungaze kusukume mina ngize lapho, ngeke uzuthande. Ngifuna bakutshene nabangani bakho ukuthi you are the dog. James Smith, you are the dog. The mayor of Cape Town, you are the dog, you are the dog. Ukuthi ungathatha amatekisi abantu bakithi uwaphawunde idingo singekho, ushaya imithetho e-outside umthetho sisekelo wezwe. Ngiyabonga kungqongqoshe wezokuthutha eNingizimu Afrika, eke mama waba neqiniso. Good, good, good. Ngakubona nje ujoqa nje uba namasende, wama wathi cha, ngeke, ngeke, lo usidlale lo mlungu dakwa. Nobheka icele futhi wakhuluma kahle. Bafowethu, bafowethu, la nenze kahle, kodwa nenze kahle khona. Well done, Bheka Icele. Well done, Bheka Icele. Nale ndaba uzamazama eke laba bantu abendabathatha le Goli, nibanikeze imisebenzi, eke nibathathe laba ngoba bafuna umsebenzi. Abantu balambile, balambile bebi eke babamba nje umhlabathi kaNkuluNkulu, bathola abakutholayo eke, kodwa indawo abasebenza kuyona inokufa phakathi, inezimpi phakathi. Abantu abaningi abaqhamuka emazweni angaphandle nabalambileyo nabakithi eNingizimu Afrika, mina ngiyabazi ngisho imizi eminingi ngapha emiswe yibo zamazama laba abafowethu, behambe beyozama emgodini beze befele khona. Abanye bakhe imizi, bakhe amaflat othula magana, ngisho ugana bezama kanzakwethu ngendlela imisebenzi engakho ngayo eNingizimu Afrika. Lamazamazama lawa ngabe ayathathwa, ayaqoqwa eke asuke lapho lamazamazama, athathwe asiwe eke lapha esigabeni sokuthi eke kutholakala imisebenzi, amathuba, kuvula amathuba emisebenzi. That is totally nonsense yokuthi nina into eni enjoy the most ukubopha abantu, nibagqumbe ejele, bese nigijima niyotsaka ku TV, nithi nina amajele agcwele. Nidakiwe, nidakiwe, because you are confused. You don't have a system, you don't have a vision yokuthi leli zwe fanele i-direction yalo lithathe niyini. Nibheka ama-retirements enu ngobuphukuphuku benu, and you are busy planning the future eke that will never be there when it's prosper. It will never prosper. It will fail 10 times. Ngibonga lensizwa laphana, madoda yaseBurkina Faso, the youngest president in the world, elona 33 years okadele. Ngiyakubiza mfana wami, ube khona la kwi-BRICS, njengoba beniyilena nje le. Mfana wami, yiza, yiza la, yiza la, yiza la, yiza la. Ntolikele nina nimaziyo, nimthumelele ngesiFrench, nimchazele ukuthi ngiyambiza, nimthege futhi loya mfana loyana. Ehe, lama giant lawana, bafana abancane abakwazi ukusukuma, babona umonakalo, bathatha izwe, umnotho, ubabuyisa umnotho. NaseNiger kungenzeke lutho lapha eNiger, kungenzeke lutho nje, engazodakelwa lo mgodo waseFrance. Ngeke, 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 ngeke. Lo gani wesalukazi lesana esingangaphekwa usho kanina, lo president waseFrance lo Macron, for sack umgodoyi wena, party, party bastard, granny shit. Uzo ukubulala umnotho wase-Afrika lobo, lo mnotho wa-Afrika. Ngisho i-World Cup nina nayiwina ngabantu bakithi laba la e-Afrika, kodwa nina nizenza abantu abasile, yabona? No rubbish nina. Hawu, batolikeleni nina. Okay, ngazi kubingelela kuphela ngesiFrance. Cishe ngathi bonjour. Hey, akuthethe kahle bonjour. Ngiyabonga kakhulu, ngane zakwethu, ngiyanithanda amabhinca ami. Ngomhla ka-22 ngiye ecaleni eGoli. AbaseGoli ngicela bengiphelezele ngoba seliye emajajini impela-ke manje, sesijomba imali yethu. Ngiyacela ningiphelezele, nibe nami, ningibeke nasemkhulekweni. Yabona okuyokwenzeka bafowethu, nize nazi ukuthi anginaluvalo, kangesabi, angisoze ngesaba nanini nanini, angisoze ngesaba. Ngani zakwethu, ngiyanithanda. A luta continua, the struggle must continue until we win, until we make sure that umnotho usezandleni zabantu abamnyama.